liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPhumbela Sidima Samampondo babamkhulu mkhulu omkhulu phakade amen. Likhulumile igumgedlela ngazo iziqalekiso zabantu abamnyama ezibabangela ukuba bengaphumeleli empilweni nokuthi bedlule emhlabeni besebancane, noma bethi bayazama ukuzitholela umnotho kodwa uphunyuke ezandleni ngenxa yazo iziqalekiso zabo obabamkhulu bethu. Njengoba lichazile igumgedlela ngokuzalana kwabo abantu besuka phela kuyena uNtuli. Ngalesi sikhathi kusahlalwa kule ndawo kwakuthiwa kuseKhemethi e-Egypt, lapho azala khona inkosana yakhe uLufenulwenya, owazala uQwabe wokuqala. uQwabe wokuqala wasezala uGumede, uGumede wasezala uMnguni. UMnguni lona phela oyinhloko yabo bonke abantu abamnyama abakhona e-Afrika, lapho kuphuma khona zonke izigaba ezinhlanu zabeNguni kanye nezigaba ezintathu zabeSuthu. AbeSuthu bakaMshweshwe, abeSuthu abangabeTswana, abeSuthu abangabaPedi, bese kuba amaNguni angamambo, lawa phela azala bona amaSwazi kanye nazo izizwe zamaHlubi. Kube amalala Nguni, lapho phela kuphuma abantu bakaMthethwa. Kube ngamaNtungwa Nguni, lapho kuphuma khona abantu bakwaQwabe nakwaZulu. KumaDebe Nguni kwaphuma abantu okuthiwa ngamaBhaca. KumaThonga Nguni kwaphuma amaThonga. Bonke laba bantu babephuma kuye uMnguni kaGumede oyinhloko yama-Afrika. Zonke lezi zindlu zikaMnguni zinzala bantu yezibongo eziningi kakhulu. Kuyo le ndlu kaMnguni kaGumede kwahamba iminyaka eminingi kakhulu, kwabuye kwazalwa futhi omunye uGumede owazala uMnguni wesithathu. Lo Mnguni wesithathu uyena lona ozala uLuzumane, uLuzumane owazala uMalandela, uMalandela owazala uQwabe noZulu. Eminyakeni yama-1500 uGumede wesibili lona wayengukhokho wakhe phela uMalandela, okuyena owayeyinhloko yawo amaNguni onkana. uGumede lona wagcina esetshenziswa njengaso isibongo. Kwaba khona ingxenye yabantu abazibiza ngokuthi bangwabakaGumede. Labo bantu bakwaGumede ibona phela basebeyindlu enkulu yabo abeNguni, njengoba izibongo eziningi ziphuma kubo, njengoba sikade sichaza yona indaba kaMalandela ukuthi kwakungukhokho wakhe. Le ndlu yabeNguni ezibiza ngesibongo sakwaGumede yenza isono esibi ngazo izikhathi zasemandulo. Lokho okwenza ukuthi inzalo yayo le ndlu kaMnguni ithwale lesi siqalekiso kanye nawo wonke amabhadi okuthi bengaphumeleli. Nemfuyo yabo ngaleso sikhathi yaqala yancipha kakhulu, kanye nawo amadodakazi abo angagana namadodana abo angagana, ngenxa yesono esenzeka ehlathini lapho khona babephumile behamba nezingcanga zabo khona bezingena. Ekuzingeleni kwabo bahlangana nenyamazane eyayingajwayelekile. Babephikisana ngayo le nyamazana ukuthi kwamadala eJudiya asikaze siyibone inyamazane enjena. Abanye bethi inkawu, abanye bethi imfene. Ilapho kwaphazamiseka khona ukuzingela kwabo, lapha basebekhande khona isiyingi bekhandela lolu hlobo lenyamazane ukuba ingaphunyuki. Nazo izingcanga zazo zingazibekile phansi zifuna ukuyiluma le nyamazane engajwayelekile. Ilapho le nyamazane eyaze yagibela emthini khona izama ukuziphephisa. Kodwa laba bantu bakwaGumede abaze bayiyeka le nyamazane, noma ngabe yayisidabukisa kakhulu isikhala, kodwa abayiyekanga. Babeyijijimeza ngayo imikhonto yabo, beyigwaza nabo ngokwesaba ukuthi hlobo luni lwesimilamongo sesimanga lesi. Bagcina beyinqobile ngayo imikhonto yabo, bayihlaba, baze baqinisekisa ukuthi le nyamazane yabo isifile.
ngoba phela bayabe beyisaba iyisimanga yayingaze ivuke ibaqothe. Le nyamazane inesikhumba esingajwayelekile, kodwa iminwe yezandla zayo iyafana nezandla zomuntu kanye nezinyawo zayo, njengoba naye imfene nenkawu injalo. Yilapha laba bantu bakaQwabe bethuka khona ukuthi kungcono benze usiko lokuthi bayose, bese umuntu nomuntu oyibulele athathe iqatha ngenhloso yalo usiko lokuzigoma ukuthi uma ubulale isilwane esiyingozi nesingajwayelekile kumele uthathe iqatha. Bavumelana ngakho lokho, base bebasa ikoba lomlilo. Bathi uma beqeda ukulibasa leli koba lomlilo kwazwakala ngento isithi zi, okukhombisa ukuwa kwento esindayo. Bathi bethuka beqalaza babona hawu inkomo. Iqhamukaphi inkomo lapha ehlathini? Kodwa bayibuka bamangala isikhashana leyo nkomo, kodwa bayiyeka baqhubeka nalokhu ababekwenza. Babasa umlilo wabo baze bawuqeda. Lapho-ke base bethatha le nyamazane sebeyiphosa kuwo lo mlilo wabo. Kodwa inkomo lena engaziwa ukuthi yayiqhamukaphi yayisalokhu ikhona iyaluza bude buduze nabo. Bathi sebezwa ngalo usi phela lwenyamazane yabo ababeyiphosile lapha emlilweni, base beqala besika amaqatha. Benza usiko lwabo lokuzigoma, bayidla. Abanye bagcine sebephinda kabili kathathu bethi imnandi le nyamazane. Bathi besadla kusemnandi kunjalo, kwaguqubala izulu, kwasuka ukuduma kwezulu okukhulu okwesabekayo. Yilapho abaxwaya khona ukuthi hloboni yenyamazane lena esesidumisela ngezulu. Baxwaya bayishiya kanjalo yasha yaze yaphela, babuyela emakhaya. Kodwa inkomo lena phela yayisibonakala laphana, akekho wazi ukuthi yaphelelaphi. Emveni kokuba bethatha amaqatha yanyamalala khona lapho leya nkomo. Ekudleni kwabo leyo nyamazane yilapho kwaqala khona izinto zangahamba kahle, kwafa izinkomo, kwafa izimbuzi, nokudla emasimini kwakungasavumi. Phela kuthiwa base bezuze sona isiqalekiso sasivela kuNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu wawabisela inkomo lena ayiwisa laphaya ehlathini ukuba beyeke le nyamazane bedle le nkomo uma belambile. Kodwa laba bantu bakwaGumede abalalelanga. Yilapho abazuza khona isiqalekiso bona nenzalo nezizukulwane zabo. Phela leyo nyamazane ababeyidla kwakuwumuntu, kodwa phela kwakuwumulungu. Ngaleso sikhathi ezweni abelungu babengaziwa, babengakaze babonakale. Naye lo mlungu wayehamba kuleli hlathi akwaziwa ukuthi wayeqhamukaphi elibangisiphi, ngoba kwakusesikhathini sasisidala kakhulu. Nabo oMalandela noQwabe noZulu babengakazalwa. Lesi siqalekiso saqhubeka njalo sigqilaza abantu bakwaGumede, njengoba nayo inkosi yakaQwabe lena phela yagcina igwetshiwe khona eSt Helena ngayo impi yamakhanda eyagcine phela isikhothamele kwelaseXhobo, yangcwatshelwa khona. Abantu bakwaQwabe baze bafaka isicelo sokuthi kulandwe amathambo ayo azongcwatshwa khona kwaMaphumulo, esigodlweni sayo eMthandeni, kanye nomhlaba wayo inkosi yakwaQwabe owadliwayo, njengoba umhlaba wayo owadliwayo uyiyona indawo yaseNanda naseNdwedwe kuze kuyofika kwaMaphumulo. Ngenxa yaso lesi sono, kuze kube namhlanje lesi sono sisagqilaza zonke izibongo eziphuma khona kwaGumede, lezi ezilokhu zivela khona lapha embhalweni. Kodwa ngenhlanhla uShembe wabacelela intethelelo kuNkulunkulu, yilapho kwasunguleka khona umkhosi wabantu bakwaGumede obaseNanda ngo-1 August iminyaka yonke. Liyaguqa lapho eGumgedlela, Mzulu amafutha omkhovu 20 Mleso kaPhathe. Amen.